Atsukethi sikelele kwingosi yethu ezaseThekwini le ingosi esithanda kakhulu ngoba akuyona imvule netha nombani le ukuthi umasipala ube nesikhathi sokuthi ukhulumeke nomkhandlu wawo bahlale phansi basazise ngendaba zentuthuko. Kulona namhlanje ke very concerning things that we are going to be discussing with the mayor. He's going to give us the latest on service delivery and also give us the update on the vandalism of water and electrical infrastructure eNtuzuma. Uyakhumbula eNtuzuma bahlaba ikhwele bekhala ukuthi bahandelwa amanzi isikhathi eside kakhulu. Sa bathi sibekele umeya sambikela wathi umeya cha usezolifaka la mehlo yena salofu. Yeah. Wabuya umela wazothula ke la indaba yokuthi kukhona isiphehla manje sesakhile esakhona esodile nje nale area specifically. So manje ke ekuyaphoxa ngempela kuyadumaza ukuthi sekhona ke ivandalism ethinta kuona leso siphehla leso iphinde ithinte ke namanzi. Ke phuzu sichazela kabanzi ke yena umeya. Meya sikubingelele sikwamukele kwiGagasi FM sawubona. Ngicela ukubingelela but Felix nomini babalaleli bonke beGagasi FM namhlanje ngakho. Sikwamukela nje sidumele meya ngakhuluma ngonyaka odlule sabona uvula lapha isiphehla manzi eNtuzuma esilungiswe kabusha esasilinyaza umlilo lo ka 2023 yes. Waba nomthelelo omuhle lomsebenzi ekulethweni kwamanzi kakhulukazi endaweni bese kunesikhathi singawatholi kube khona nokugqoza ekufikeni kwamanzi. Kodwa siyabona manje ukuthi ke nibhekene nenkinga entsha yokucela phansi ke wengqalazinda yamanzi ekayi nogesi kule ndawo. Akusichazele kabanzi ngalokho emeya. Yes, sayilungisa iNtuzuma pump station ngemali engango-56 million rand. Sasilungisa umonakalo ke owadalwa umlilo ngo-2023. Kodwa sasithi angabe kuphela i-repair kodwa kube ne-upgrade ukuze le pump station ikwazi ukufikelela endaweni le pump station ka-2023 bekade ingakwazi ukufikelela kuyona. Ngamanye ukuthi was repair and upgrade of 56 million rand. Yes. Sasimaza ukuthi kunendawo ephazamisekayo efana noNtuzuma F no H no A no B kanye nasezimangweni. Ngenxa nje ukuthi kunezigilamkhuba esiphazamisa ukusebenza kwenqalazinda. Osiyami. Babimaza ke lama valve ekuwona acontroller amanzi aya endaweni ezahlukene. So I guess phazamisa emoyeni lokho ngoba sawulekelela umphakathi kodwa kuba khona abantu abasisele mo. Sicela ukubambisana ke nomphakathi enqandile ukugebengu ngoba izenzo ezimbi lezo esizibona la. Uma kukhona okubonayo nokusolayo sicela ushayele le number 080 311 no 1 about 4 080 311 no 1 about 4 noma ingo WhatsApp 073 148 3477. Kwesibongisela siyanini ukuba nalobugebengu. Thank you so much Mayor. Ngifuna ukukubuza mina kuthiwa umasipala uyaqhubeka nokubuyisa isithunzi sabantu bakuleli and especially abantu kahle abalapha ku ward 103 kwanyuswa ngoba bathole basanda ukuthola izindlu ezintsha which is quite exciting. So ungabe lolu hlelo lisazoqhubeka kwamanye ama ward noma was it just only for ward 103? Yes, mini inkihlinkishi ye project ezindlu lokhuluma ngayo izosakhela izindlu ezo750 ihlanganisa u103 no 12 ward 103 no 12 kuthiwa ikonselani Manyuso u750 sezonke lezi zindlu esezikhona sesiqalile ke ukudlulisela emndenini eyahlukene ngokudlule bekade sihambisela imndeni of6 ukuthi ngokulandelayo sihambisela imndeni eminingana kulemsonto esiphuma kulona bekade futhi sise-Penwood ward 14 lapho besinikezela khona izindlu ezo16 emndenini and kanjalo futhi kule ward 14 kulindeleke nje ukuthi kube nezindlu ezo700 uma sesiphelele ngizodinga ukuthi sizakhe ngesonto elidlule behlangana wonke kamakhosi alapha eThekwini ngethula kuona ibudget isabelo mali sale province ngithe njengakhuluma ngendawo eningi engabathinta ngikhuluma ngalezi ezibathintayo sisho nathi intuthuko eyenzakala endaweni yakho Nkosi nakho ehlose ukuyenza ngale budget and sizakhuluma ngokunye ngaphandle kwakho kwendawo yethu ukuthi nazi nje ukuthi kwenzakalani
so ke ezinye izinhlelo esizithulile izindlu imigwaqo indaba lamanzi indaba kagesi kwesinye isikhathi bakhala ngokuthi umgaqo obhuqu sicela usilungisele umgaqo obhuqu ube igravel ulungile ube igravel enhle uhambe kuwona kanye nama-bridge okuhamba abantu abawela ngenyawo sisibhekile-ke lezi nhlelo zizoba kule budget esizoyithula njengoba esizoyiphathisa njengoba kuyinyanga kaMeyi. Hano siyabonga kakhulu umsebenzi uyabonakala Mayor. Sisivala ke nje iAfrica Travel Indaba 2026 iyaqala ke khona la eThekwini khona kusasa. Manje Mayor ingabe konke nje kumngumumo singathi kwalo umcimbi omkhulu kangaka obhekelele zokuvakasha ezwenikazi laseAfrica umkhulu kwakona nje ukuthi uhost wayithe ukuthena kusifikisa okukhulu kuziqhenya. Hamba kanjani amalungiselelo? Mfowethu inhlelo zima ngomumo umongameli uzobe khona ezovula lo mcimbi ngokusemthethweni uqala ngomhla kaMeyi 11 May kusasa uzophela ngomhla ka14 sajabula ke ukuthi ithuba liphinde lanikezwa ithuba lokuba lisengathe lemcimbi kuyaziwa ukuthi jikelele uthi hamba phambili uma masikufikela entweni zokusengathwa kwemicimbi eyahlukene esezingeni eliphezulu ngabe zemidlalo ngabe zama-conference noma ngabe zomgcebeleka kule mcimbi ke esikhuluma ngawo mfowethu silindele abantu abangaphezu kwa-11,000 abaqhamuka emazweni angaphezu kuka-22 bazohlanganisa-ke laba ama-exhibitors abazobe bekhangiswa ngemicimbi yabo nalaba abazobe bezothenga ukuthi babone ukuthi yini esikhona emarket ifuna kakhulu laba abantu abasafufisha amahhotela ethu agcwele athe phama lokho-ke kusho ukungena imali emnothweni wethu lapha edolobheni yaseThekwini. Siyabonga. Sibonga kakhulu Mayor. Uyakukhuza umhlolo Mayor lapha nenqalazinda yagesi kanye namanzi endaweni lapha yaseNtuzumba kwethu ake nihlabone ulawula makukhona benzi bobube nibaziyo nikuyona inamba la nikeze yona uMayor kanti ke niyeza ukutravel indaba nakhona kuhamba kahle eziningi indaba zomkhandlo asishayile izandla kokusibonge Mayor ube nosuku oluhle ne very productive week ahead. Kanjalo wena nomini nabalaleli bakho sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu.